Nina basemathenjini niza nezindaba ezingezinhle. Kwenze njani mkhulu? UMamzobo udutshuliwe. Hayibo. Udutshule kanjani kwenzekeni? Baba ngicela ungangitsheli bandla ukuthi Cela ungasitsheli ukuthi Usaphila yena, usaphefumula ayikho-ke nje ukuthi uqulekile kuyikhoma. Yini babuqwaba bekukwabantu begqekeza endlini. Cha. Ubezama ukuvikela uNobuntu sekufikele umdlambila owumenga. Waseyadubuleka-ke esengene phakathi kwabo. Kwakubi-ke lokho phakathi kwayo. Hey, gazi ugabisile noNobuntu la bekhona banjani? Kuzomele ngibathinte. Uyobe usizile lapho ndodakazi ngoba wonke umuntu usashaqekile. Cha ma. Mina ngibona ukuthi sonke nje ke simbeke emkhulekweni, simcelele kumthembu ukuthi abe nomusa kuyena amlulamise ngesikhulu isivinini lesi. Simcelele kumthembu. Yebo. Usu usukhuleka kumthembu nawe? Oh, hey Nqwabe, sikhohlwe ukunazisa ngendaba ezimnandi. Umfowethu la ukhulekani usebuyile ekhaya. Awu, Naye umthembu uyawubuyisa umhlambi wakhe ngamunye ngamunye ngamunye. Awu. Mjodiye omuhle. Awu. Ngeke usaphinda uqalaze emuva ke ndodana, ngiyakuthembisa. Ngeke impela. Ewu, siyabonga. Ingxenye yami nje futhi iyajabula ukuthi lento yenzekile kuMamsobo. Akathi ukuhlupheka nje naye. Ngane yami, ngicabanga ukuthi awuqondile ukusho kanjalo. Ngiqondile, ma. Lo muntu wangiphuca uma wami. Mhlawumbe kunjalo, kodwa uNkulunkulu kuphela wazi ngalokho. Mina ma ngiyamzonda uMamsobo. Hayi, awukwazi ukumzonda. Ngiyamzonda, ma. Ngicela ungibheke. Ngibheke Nomafu. Wena unayo inhliziyo enonya njengeyakhe. Ma lo muntu wesifazane wangiphuca uma wami. Wangiphuca yena ngizalwa. Noma sengimdala sengazi-ke ukuthi uyena uma wami ngempela waphinde wangiphuca yena okwesibili. Ngingahlala kanjani ngingamzondi umuntu onjalo? Futhi angeke ngize ngiye esibhedlela kumbona. Ngiyakuzwa ngane yami, ngikuzwa kahle impela. Asikho isidingo sokuthi uze uye esibhedlela. Mina nomanye omama abasenkonzweni sizohamba siyomkhulekela esibhedlela ukuthi alulame masinyane.